Kwindawo ngendawo phokufela khona nje lakho likunqa phambili izwi lomzansi sithelo sika Jehova madoda umalosi omuhle icwecwe litsha mphulaphula ekhaya nawe apho ke xa ngaba uthi tyhini hayi ndiyafuna ukuba ke ndidumise ngalo elicwecwe uzolithola kakhulukazi by makhemesi. Injalo ke udokotela ukhona uzosixelela kabanzi bayena ke sawuthola njani bakhona balifunayo ke makhemesi ke ka Dr. Kethelezi likhona licwecwe eli ngexa just jongle gold city ke isintu sam singenile thina ngalixetsha eli andihambi nedwa xa ngomvulo rhoqo Indumana eduma zizonisa somdlebe nondela mzimba awu madoda awusuka madoda mfowethu uyabona mase kuyisele lesikhathi mfowethu suke sesiphakathi impela suke sekushubeka impela mfowethu kwizwi lomzansi kusuke sonke wonke umuntu akashiya amabhodo njengamanje agijima uhlala ku Facebook mayise wathengela ama data angene lapha ku Facebook page nyanga yodumo mzoba bazofika basibone si live nomfoka ulobilobi ngicishe ngathi umfoka mthwesi ukhona umnyumama kwahleka wathi ngahle ukhetheleze lila ngenza mistake ethi umahlase biza umahlase ngathi umahlase yasebenza intelezi yakhe umahlase uyasebenza shibita intelezi yakhe uzosithola ke live lapha ku Facebook page nyanga yodumo mzo uma sengena mfowethu ngisho kanjalo ngithi indumandumane ephinde yadumeza izweni isihlatha somdlebe nondela mziba beje phazona empandla inhliziyo zamadoda ayibomvu nina basethethe basenyimba nemkhonto kwazi igazi indaba ikhala amanzi dictionary indaba zawuthi umndeni kumakhaya ngamakhaya kanjalo nje madoda sho kanjalo mfowethu masongena uthi kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo phaluka ngeziphaluka yebo kakuhle emkhaya ndiyaqonda ndivuba kakuhle ndiyakuvisisa ngalixethe sithi isintu sa injalo mfowethu sithi isintu sa phakathi siqhubha nje sihamba ngo-fast lane asembe ku-fast lane naye umphulaphula ekhaya ubutshilo mama ngayeke into ayenzayo kahlala ayeke mfowethu ayeke yonke into ayeke ngisho i-laptop ayeke yonke into mfowethu kushubile manje ahlala beka indlela thanda ukushuba manje mfowethu sekuthanda ukushuba impela mfowethu sifuna abasemateksi njengamanje batshela udriver bathi take driver adlula nathi manje asafuna umuntu ozothi after robot sekushubile manje khethelise phakathi endlini zokusakaza ngqo phakathi eThepe station mfowethu ila sikhona kunjalo ngalixesha kwezilomzansi FM lobilobi Dr. Kethelezi kolekuqala kusathi balobiza hayi bayalobiza mfowethu balobiza noKethelezi exactly yayizwa leyo nto imix up ayavele awusuka madoda ukuthi ngithintile ngaleli city madoda uvela ungikhumbuze Sunday alright ake siqale mhlambi ke sibheke bamhlambi ingecawe Sunday service yange Sunday ebinjani but namhlanje ndifuna umqondo womuntu ube khona ube uhambisana nathi so thinta indaba yesithembu so thetha ngesithembu but ke asibheke mhlambi ecaweni bebenjani aba hey kufaka izifonyo ecaweni ndodela kunjani ukucawa ukusonda kufake imask okay ukusonda kufaka imask it's very difficult but ngikhohliwe mfowethu lobilobi kunama mask engiwa-order special from overseas wow asefikile okay ngicabanga ukuthi azoqala ukutholakala ekhemisi kaKethelezi as from it's either Wednesday or kusasa because we'll be just doing ama pricing there ahlukile kunamanye ama mask ahluke kakhulu why ngithemba ngithi I think I was in Nigeria mangithi ngabheka abanye abelungu befaka ama mask lama mask abo mabawafakile banokungibona abanye le mask mangifakile i-cover up to emlonyeni iyakwazi ukuvumela ukuthi uphefumule kahle uphinde you can do whatever ungakwazi ukugijima awufuthamisele kuba right you feel free i-cover nje kamnandi nje yabo le mask ikwenza nje ubukeke futhi angathi mask engathi helmet yesithuthu inhle kakhulu ngiyazi abanye bathi wo imali engaka but it will be 500 rand Dr. ngicela uyiphinde lenda le mask izobe u500 rand it's like iglass ifana nale kuthiwa i-shield yabona le straight but yona le eyami design yakhele ubuso design kahle ngiyenzeleni kahle bengiyenzela ibandla lami bengenzela ukuthi masonta sikwazi ukuthi wonke umuntu angikuthini izayoni yasazi siyachiphize so masichiphiza kunalamathe aphumayo kwesinye isikhathi so le mask iyakwazi ukusalawa ngisho kuthiwa kunjani ayiyenzi imist inkungu so esontweni mfethu bebafakela ama mask sanitize bikhona yonke into yalandelwa and futhi kunjalo nje sisayiqhubha hlanga Dr. Kethelezi enqubeni ngabala isinto sama xa sisithi ke dokotela isinto sama sike sithi indaba enkulu indaba ethinta into ezifana nazo izithembu indaba enkulu ethinta indaba ezokuthi abantu balungiselwe izinto zabo ngoba izinto engasosaziyeka ezo but before siqhubeleke sihambe siye kumphulaphula nale topic ekugqibeleni pha sothi okay so isho sigqibeleni
sivulele ngoba osikangene mhlambe kufanele aphawule indaba yesithembu afune le igqibele sizoyithopa igqibele so dokotela ndifuna singene kule yesithembu before singena ngicela umkhumbuze umphulaphula ku Facebook kuba uzokuthola njani umkhumbuze futhi ku YouTube uzokuthola njani yes i-YouTube mfethu sizokhumbula ukuthi abantu bazosithola lapha bathi Dr. Kehlelezi YouTube channel Dr. Kehlelezi ku YouTube channel but for now we are not live maybe after this bangagijima bayocheck ukuthi yini esifakiwe bafunde because ngiyayithanda baye view izinto esikhuluma studio balibona so and then njengamanje uma befuna ukusibona live si live lapha na kwinyanga yodumo mzo i-Facebook page si live njengamanje and mfethu ngicela ukuthi wonke umuntu njengamanje kwindawo ngendawo emakhaya abatshela abantu bonke abalandeli ka Ladies House ukuthi ngicela ukuthi njengamanje balalele isho namhlanje kunamhlanje nongayidli namhlanje uzoyidla ngoba nomphulaphula ekhaya kufuneka athathe inxaxheba tsala umnxeba ikakhulukazi ufuna ukwazi lonto ufuna ukuyazi ngesithembu so uDr. Kehlelezi inkulu itopic yesithembu ngingapheli namhlanje kodwa Dr. Kehlelezi ivamile into yokuthi xa ngaba ungumelaphi wendabuko ube ngumuntu wena onesithembu isokaphi lento yesithembu dokotela okay sizoyibheka mfowethu lento njengoba ngisho ngithi kungenzeka insizwa zingizonde kungenzeka osisi bangizonde but kufanele at the end of the day face the reality isithembu mfowethu into sometimes umkhulu wakho noma ubaba wakho wayekade naso lento njengomkhokha noma lento injengesiko ukuthi okay umkhulu noma ugogo umkhulu noma ubaba wayekade naso so iyangilandela lento manje isidinga ukuthi nami kunomuntu ezophila kuye la ekhaya mayiphila kuye la ekhaya uthola ukuthi uyohlola bathi no man wena bekufanele ukuthi ngabe unesithembu ukuze uhambe izinto zakho yilungu but sizoyikhumbula ke eqinisweni ukuthi akuyena uyena wonke umuntu okwazi ukumanage isithembu isithembu akuyena wonke umuntu okwazi ukumanage isithembu isithembu 1 sidinga isikhathi number 1 number 2 sidinga umuntu okwazi ukuafforda affordayo because these people will demand you thatha abafazi abawu7 noma thatha abafazi abawu3 uyayilambela njengoKehlelezi labantu wena ngithenge imoto le one of the cars whatever Range Rover u decide ukuthi okay ngifuna ukuthengela oyi1 Range Rover akufanele uthenge i1 Range Rover sekufanele manje bawu7 let's say ngithenge Range Rover u3 million 3 million times 7 yayibona leyo nto kufanele ube yimillionaire mawuzoba nesithembu lalela isithembu phela labantu angithi ufuna ukuzama ukwehlisa umsindo ekhaya ufuna yonke into ihambe kahle kube no okokuqala isithembu mawuzosithatha ngeke uthathe abantwana babantu bahlalise endlini eyodwa they will pretend as if everything is okay while bazi kahle ukuthi phakathi enhlizweni zabo balimele isithembu kufanele bathathe omunye nawo umuzi wakhe that is wawubona nomkhulu emakhaya umuzi wakhe umkhulu wawuphakathi nendawo omunye umuzi wawulaphana okaMandlovu wawulaphana okaMasibiya wawulaphana okaMagumede wawulaphana uyabona leyo nto wena bakakile uphakathi nendawo uma uzoba nesithembu kufanele ube indoda eneqiniso okay ungaqambi ungaqamba manga iyahlupha impilo yamanga kufanele ube neqiniso ungathi mawusuka lapho usayida noma dube ube wazi ukuthi ngapha futhi lona uyishaya ngapha ngoba uma wena ezindoda ube waba nomuntu onamanga leso sithembu sakho sekuyisithembu samanga leso sithembu sakho siyothabelisa isithembu esixabanayo kunabanye abahlala bevika ngokuthi hayi mina umkhulu uthe angithathe isithembu cha abantu abanikhulume nje iqiniso ukuthi yimini engifuna ukuyithatha isithembu njengoba ngifuna ukuyithatha isithembu ngiyiplaneni leyo nto ngizoyenza kanjani oqala mawuzothatha isithembu yazi ukuthi ukuthula ngeke uphinde ukuthola ukuthula sozophinda ukuthola Dr. Kehlelezi ngalixesha enqubeni igama la isinto sami phulaphula lakhe umqaphambili izwi lomzansi ngena ku YouTube channel wakhe uDr. Kehlelezi zininzi ke ezinye ke intetho ezikhona ba ozofike ubheme ukholwe izimfundiso kakhulukazi umphulaphula kaso umthatha emnxebeni xa ngaba efuna ukubuza ngendaba ethinda isithembu dokotela so kuyenzeka na dokotela uthola ukuthi ndiyafika kuba ku Dr. Kehlelezi Dr. Kehlelezi xa ndithola ekhaya ngomlando ikhehle lalinesithembu so nami ndiyafuna ukufikelele khona pha esithembini izothini ke ngolondo leyo dokotela okokuqala ngifuna ungalahli lanto kamkhulu okay it's a choice yakho leyo
owazi ukuthi leso sithembu asingamelwanga amakhehla kungenzeka ukuthi la ekhaya ukhona umuntu uvela kade umkhulu emkhethi ukuthi lo uzokwazi ukusimaintaina lesithembu kubafana abo5 wena usufike kuyinkanungu ephuma kuwena leso sithembu sakho siyohlala sinempi kanti ke kune mistake enkulu thola ukuthi umkhulu wayesithathile isithembu kodwa wayengaphelelisanga wayilobola abawu3 abawu2 beshort laba abantu laba badala impi la ekhaya okudingeka ukuthi ngaso sonke isikhathi ihlale lento enye into these days kunzima ukuthi usithathe isithembu abafazi bamanje bafuna attention kakhulu ufuna nje focus kuyena mawuke waqala wangathi awumfoneli 10 minutes azi ukuthi sesithembini vela akasangithandi vele kunje angathi uzohlulwa oyedwa wathi mose bewu3 phela laba bathi bona banabafazi abo7 ayisileli kahle ukuthi mfowethu khuluma ake siliface nje iqiniso ukulowo muzi ukuthula kukho iqiniso nje lilapho ukuloyo muzi ukuthula kukho utshelwa yimi ngoba okokuqala wena ezindoda uyohlala uphila ngokuthi ufike ekhehlelezi ufuna imbiza uchatha nje ngoba bazofuna ukusaviswa phela bonke basayivise bonke so wena every day uyindoda uyi1 nje uyasayivisa Monday usayivisa ngala Tuesday usayivisa ukanti uyindoda ehlala njani every day uphilela lento wena yo phulaphula yozivela ke nawe ngelixetsha sengena nzulu xa sitsho sithi sithi samsthathe lenzolweni ngoku hleli nayo Dr. Khethelezi Dr. Khethelezi kanixolele mhlawumbe ke naku bandiphilela namakhehle ukuthi ndibe nawo amandla ukuthi ndisimanage isithembu so ndiyakwazi namhlanje ukuya kumela lapho indabuko lithi tata ndifuna lando epha ekhaya kube nemvano kube nemvisiswano andifuna ukuthi mhlambe ndibadonse ngempumla sithe sizokhuluma iqiniso ngithi inyani nje noma ukuthi umuntu uzothini ngoba bazokuzonda velo sisi eqinisweni mfethu isithembu uyasithatha mawuqeda kusithatha isithembu siyakhiwa mawusakha isithembu sakha ngokuthi ukhulume nabo ngomlomo nje number 2 ubakhe ngani ngomuthi kukhona into okuthiwa ingoba makhosi lapho mfowethu usuke sesimgoba lapho ubona ukuthi okay uMaduba kazwani no Mamoyo so ngifuna ukuthi labantu ngibahlanganise bazwane vele ikhuba lofanele isebenze lapho nama kuthiwa lo uyiblamani uhlanya kanjani kodwa egcineni kufanele agcine ehlile athobe uthotshwa yina kathotshwa wena uthotshwa yiwo lo muthi ilapho nje ngeke uzumthobe ngokuthi uhlale naye phansi umthe ngisho kuthiwa belunge kanjani akekho umfazi ovuma ukushare indoda yakhe nomunye umuntu wesifazane kube kunormal nje into yakho ibe normal never angeke azavume lo mfazi unless uze nawe bathi ngesilungu ukumrika uzomrike umsebenze impela uthi ukumfaka ezinye izinto alright hlelo Dr. Khethelezi mhlawumbe kuyenzeka ufumaniseke ba dokotela ke umama bese sithenjini so ndithi ke njengoba bese sithenjini nami nje asifuna ukuthatha isithembu noma kwenzeka xa ungutata kuphela right umama undizale mna uthathiwe esithenjini so kuyenzeka ukuthi ndithi hayi ngomama because umama naye bese stage right kakhulu phela sisebenzise la abantu besilisa singayisebenzisi kakhulu kumama asisebenzise kubantu besilisa but wena as umuntu wesifazana because uzo end up uthi wena nami ngicela umuntu wesifazana bakhona bakhona bake bayisho bathi okay ngoba nifuna ukuthatha isithembu nabantu besilisa nathi abantu besifazana sesifuna ukuthatha isithembu samadoda kahle dodela kophinde ngincindwa kukhona abasho kanjalo because of social media ngithi ngoba nani bantu besilisa senifuna isithembu nathi bantu besifazana sesifuna isithembu ngathi i-topic eliyosuka ngathi it's a topic for another day bese singene deep ukuthi ngeke izenzeke leyo nto sobe sesilandisiko kahle ukuthi kahle isukaphi into yesithembu ake sihambe semncabeni ku 0604807164 0604807164 tsala umnceba ngelixetsha mhlawumbe umbuzo hlenga ke apha uDr. Khethelezi Ntombantomane mhlawumbe ke ku WhatsApp ukhona obuzayo la ku Facebook ngibuza iquestion esimple uthini dokotela awunaso nje wena isithembu dokotela wazi kanjani uthi akukuthula that's a straightforward question lobi ngiyinyanga mina ngiconsult abantu every day lo muntu lo serious ezinye izinto zidinga common sense before you even ask ngiyinyanga ngiconsult abantu every day njengomuntu futhi owenza counseling kubantu abangenile every day I know ukuthi incwadi yami engaka lo ebezofuna most of the people ukuthula kukho ezindlini zabo
Yeah. ufuna ukugoba labafazi bahlale bathule Usuphendulekile nawe mhlawumbe usibhola play goal usibhola play kulo ndawo okuyo sithola kwi-app yodumo yezilo Mzansi Salele Mnceba ku 060 480 noma mhlambi ke WhatsApp call or mhlambi ke hayi WhatsApp call mabe voice call voice note yeah ku 0638208448 ubuza umbuzo ke kakhulukazi omalunga nesithembu masimthathe konke lapha eNxebeni enqubeni sekubulisa kwisilo Mzansi Molokhaya Molweni kwengelela amakhesha nawe ngomilo. Amen. Molo mama. Ngiyaxolisa ngoba ngizokhuluma ngento uyikhesha lelikhulume ngayo last week but ngiyakwazi ungena. Uthema ekhuluma kwavele kwaqhamuka ikhesha liqhamukela kuyena lindiza lifake icake lithethe intonga esilver enecross. Lesa lindiza lekhehleni manje ngiyazi ukuthi isho ukuthini angazi ukuthi wayidezelwa mina manje mina eThekwini siyabonga mama kakhulu alright mkhona sikhole phambili sibheka mhlawumbe sifumana abantu kwakhona ngelixesha enqubeni igama la isinto sami kwizwi loMzansi Molokhaya sikhona kunjani ntathi ubani ePrenda Philani Shamase lona leni empangeni Philani Shamase mhlawumbe uthina kumbuzo ngendaba esithembu apha ku Dr. Kehleziwe dokotela umbuzo wami uthi ngicela ukubuza umuntu usumrechile dokotela yeah mhlambe kuphuphe into eziwenza kanjalo dokotela ngicabanga ukuthi leyo topic it's under idliso but because it's related vele umuntu unesikhathi uhamba expire ngakhona but makuyisithembu kunento enziwayo ezihlanganise nengidi ukhiye masithi ingidi ukhiye siyabopha futhi sithi la ekhaya sizokwakha la ekhaya noma lo muntu ungazuphuphe kodwa le ngidi kufanele iziqaqo alright uvakele mntana siyabonga engawusiba uzivakashele empangeni nathi hayi sikuzwakele baba alright enkosi kakhulu siyabonga sikhole phambili sithatha omnye umphulaphula siba mhlawumbe ngabe uthina enqubeni ngalixesha xa ngabe uphosa kumbuzo usenqubeni sekubulisa isinto sami kwizilo Mzansi Molokhaya molo mhlekazi kunjani tata Nduma yathuma sizwe South Ndabana ndela kuphepha manje bazele fantasy ndela manje tabo. Nina basathe ngizabanye manje mkhonto kwazika bitaba kama de pesla ndaba bathi sebopela khosi zakuzo sothithani ngokulobilo. yazi umoya uthi lo muntu uyayifunda phansi uyibhekile umoya uthi uyayifunda lento efonini Ngithanda ukulela kanele into yakade ngiyathili. Kumana. Amanekile ngecela ithathe umthebo ntsele madoda amadoda. Ngiyakuzwa futhi yangiloma lenja ngangingayiphethe induku ngangikhohliwe esikolweni ngiyabonga manekile ngiyabonga inkosi wasendawo. Danke futhi uyangazi azisho lezibonga yeah yebo baba Yazi ngiyafisa nje ukuthi ngelinye ilanga kodwa ngifuna ukuphuthela ufresh osontweni kwenje kuyoshuba ngempela. Angazi mangamusho into umuntu. Ngamusho baba. Kunobaba okusiyo uProfect Bumkwena angazi noma ngiyamazi. Hawu ngimazi kakhulu. Ngifuna ngomfuna i-challenge lapha la dictionary. Ngifuna nje ukubona indumandumane. Ngimazi kakhulu uyangazi naye. Awulanda umlande indumandumane wekushuba nje. Akunankinga futhi. Danke baba right asithatha ukugqibela isimvo mhlawumbe ke uba uthile enqubeni ngelixesha kwizilo Mzansi FM khona umbuzo onawo ngendaba esithembu molweni ekhaya kwizilo Mzansi Molokhaya Yebo nablo. yes kunjani mama sikhona unyusela ivoice yakho nje bese siva umbuzo wakho awubhekisa kwindomandumane ngelixesha mama Yeah. Ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi uthi umuntu esifazane uzwana nomuntu ononkosana kodwa ubonise ukuthi ngoba kunjani ngakajoni ekhaya. Okay, mangikuzwa kahle uthi kuyenzeka yini uthi umuntu uboniswe uthanda nendoda enonkosikazi then bese uboniswa kubo. Am I right? Yeah, unga nokufanele ngabamfundile
Okay, kuyenzeka sisi uthandana nalowo muntu uboniswe kubo. Umuntu vele nawo onabantu abadala noma idlozi lalapho ekhaya kwakubuka le ndoda likuthandile. Uyakwazi ukuyibona izinto zakhe lo uthola ukuthi zivezwa ngawe. Kuthiwa mcebise noma advise ukuthi na ingozi isondele. So bayiveze ngawo ngaso sonke isikhathi ukuthi sihlala umxwayisi ukuthi hey nakho la kuvela, but it doesn't mean ukuthi kuthiwa hamba ungena ube usestage ijulile leyo nto. Ungavela ungene kungakashiya ukuthi ngena. And futhi noma kuthiwa iphupho selishilo ukuthi ngena awuyiconfirm noma kubantu abawu4 uyihlola leyo nto ukuthi ngempela kufanele ngiyongena ngoba akumnandi estagini. Iqiniso lihle abantu bengezwa nje kushiwo akumnandi sebajwayela ama movie actor umuntu ubona ku-actor kuhleli lapha akumnandi akumnandi inyembe zihlala ikhala. And ngisho mandulo masithi siyahlola sichitha amathambo sithola ukuthi ogogo nomama bethu babengajabulile. Umuntu okhulile esithenjini uyayi-understand into engishoyo. Lo mndeni kwesinye isikhathi awuzwani kahle ngoba abantwana basesithenjini abazwani. Isikhathi esiningi out of 10 u4 S8 walabo bantu abazwani. U2 yes babambene ngoba basesithenjini. Uvile ke mama. Yebo kahle. Enkosi. Akuthi-ke manje inkinga yami ngeke ngabona ngisho mawami kodwa sashona. Yeah, but akusho ukuthi mama yesithenjini. Ungathola ukuthi khona kuya bakuvezela khona, but I wouldn't advise you ukuthi hambe yesithenjini. Kufana nokuthi uthi sengibonile ngempela ngeke ngabona abantu begida so sifanele ngiyothwasa. No. I wouldn't advise you to do that. Enkosi mama sibonga kakhulu. Alright, dokotela ngalixayitha sicela sithi abahlanu okay kule mizo emihlanu dokotela ngicela mhlambi ke sathi nje abafuna ukubhekelwa. Abathi nazi into zami zimnyama dokotela ngicela unibhekela ngicela unihlolele ngicela unihlahlubele about 2. Alright. Kunjani manje lenza kanje eqala? Sithi sami sihlala Dr. Kethelezi ngalo ixetsha esibheka kakhulukazi ke siyakumphulaphula othi ecela into bana ke ahlolelwe. So enye into efuneka umphulaphula uyenze ngena ku YouTube channel ka Dr. Kethelezi. Abaninzi bathi mhlambe hayi ngeke mhlambe ongathi kunemlambe place way ukuthi hayi uzomcela ukuthi uyafona nje noma ngibani noma kuyiphi indawo uzoxela indaba zakhe ngena ku YouTube channel uzoyibona yonke lento enzikayo. Masimthatha umphulaphula siva mhlambe ngabothini yena ku Dr. Kethelezi. Eqhubeni siyakubulisa Molokai. Ngibonga kunjani? Sikhona Nkosi yamakhondo unjani baba? Usiphilile futhi. Ubane phi ufuna ne Dr. Kethelezi? Ngifisa usembulela ngicela Dr. Kethelezi ngangithenya kuyisa angithulu. Ubani useMpumalanga? Yenze eMpumalanga neliphe. Baba uma ngikhuluma nawe njengamanje uthi umoya oyingcwele kimi angihambe ngiyofika endaweni abathi semalelane. Angazi kuphi Malelane Mamelane indawo enjalo nje. Uyangizwa ngithini uyakwazi lapho? Right. Uthi umoya oyingcwele uma ngifika lapho ngifuna umuntu akasikhosana. Uyangizwa ngithini? Ukhona wena lo muntu engathi uke wazwana naye noma oke waba umngane wakasikhosane. Uma ngilandela ngomoya ngidijwa ukuthi kunento ethathiwe eyinsila yakho yasetshenzwa wena futhi bekufanele ngabe ngikhuluma nawe njengamanje kunento engathi i-wheelchair oke wahlala kuyona noma ama-crashes induko wahamba ngazo ngoba kunengozi yemoto eke yageja kabili sometimes ngathi namanje wena bekufanele bese ngathi namanje into zakho zistakile manje ngidijwa ukuthi baba kusetshenzwe kwaze kwawusetshenzwa into engathi lithuna kunethuna ekhaya kini engakaqedi ngisho 5 years umuntu engcwatshiwe wathi umoya oyingcwele baba yazi abantu ekhaya kini bayaphela ngendlela engaqondakali kunenja
eyaduka mani ngo2006 wathi umoya engcwele lenja mayilahleka yabuya lento yangathi izolanda izinhlanhla zene ekhaya ngoba nisetshenzwe ngento engathi imfuyo noma into engathi isidalwa phakathi ekhaya but wami kunebusiness ade fanele ngabe kulo wena noma kunento engathi inkampani oyivulile encane wathi umoya engcwele izinto zakho zisitakile kuze kwawubheda ngisho nasothandweni njengomuntu angathi izinto azifuna ukwenzeka njengamanje uvukelwa abantu nezitha wena ngendlela engaqondakali khuluma nami ngizwe Nguva kahle dumane ngoba ezinyalo ngibhekile ngathi manje ufuna enqekuphi ngihlonephi ngoba ngibhekile nami isibongo sami ukuthi mina ngwalabani lalela ke baba uma ngithinta lesibongo saka Sikhosane ngelinye ilanga uphinda uzama ukufona masuhambile waye lab uyangizwa ngithini awuhambe uyongifunela umuntu akaSikhosane bese nawe umala ebese ngathi niyowenza iDNA test lab kunento engabuya kube sengathi inokuhambisana ngoba kuneqiniso elikhulu alifihlela phecelezi ngithi mina ngokusobala ngithi mina kodwa kunobuhlobo obuvela kaSikhosane ngoba wafihlelwa wena into engathi inzalo yakho wathi umoya engcwele kwakufanele kudlula abazali bakho emhlabeni befene iqiniso ngoba kwayimanje lento isakuhlupha njengomuntu angathi izinto zakho asilungi kunjalo ndongwana right baba ngelinye ilanga uyobuye sefone esitshela ukuthi ama results athi ngiyabonga Kakhulu tata siyabonga kakhulu eMpumalanga asiqole phambili sibheka mhlambe sifumana abantu kwakhona uthini kwindomandumane enqubeni siyabulisa bona ekhaya yebo njani baba sikhona khona ngibane kweyiphindawo hayi ngikhona ngikana kuyikhoje kama kwamanje ewundawo nika lokhu tata siyafuna ukwazi yebo ngiyamsebenzeni la yabe ngifisa indumane ngithi ungibhekela baba wami uma ngikhuluma naye welobilo bhuti kunento elicala ezobhekana nayo azawubhekana nayo ngisho nasendaweni engathi siyokusebenzela ngibone hamba emiswa wathi umoya engcwele bekufanele kube sengathi umsebenzi uyawuthola uphinde uyamiswa phinda uthola phinda miswe wathi umoya engcwele ikhona into eyibuxoki njengomuntu angathi namanje ngafuna umuntu kodwa qobo oyikholwa kodwa sisebenza naye wathi umoya engcwele ngeke ngize ngibize inkolo yomuntu ukuthi ukhonza kuphi kodwa uthi umoya engcwele kunexoki baba njengomuntu engathi ngaze ngishintshe ngitwe ngento engathi lunch box yakho oyiphathayo ngithi mina ukume kancane ngoba sebeke bakuzama ngombhulelo kunento umbhulelo ohamba nayo wena einyaweni zakho yathi inkulumo yasezwini manje kunento eyisikhundla okwakufanele uyithole wena wathi umoya engcwele kodwa ngithithwa ukuthi uma abantu bezoregister bonke bekufanele bese ngathi kuziwa kuwena bekufanele sengathi kuthatha ixesha noma kuthatha isikhathi ukuthi nawe uzufaka ngokugcwele ngoba kunento engithidayo njengomuntu engathi kwakunomcimbi owenziwa ekhaya kwangathi kunomuntu oganga ngeinsila zasemsamo ngoba namanje wena njengomuntu ophelezela abantu emsebenzini njengomuntu engathi singaloko ivuleka kakhulu ikweleti kodwa uthi uyasebenza wathi umoya engcwele ikhona into enjalo okufanele siyithandazele singayiyeki baba ndumane ngithi angikubonge lokushoyo kuyiqiniso inkinga engibhekene nazo zinzima even nasemsebenzini nginenkinga kumanje ngisemsebenzini lento isho ndumane ukuthi ngiphelezela abantu kuyiqiniso nasekhaya entweni zasemsama akukho kahle ngelinye ilanga mawuthola ithuba baba ofike esontweni nje ngeSunday ngithe bonke umuntu afike namanzi 1 liter fika nalamanzi 1 liter ngeke ngikunike muthi amanzi nje yebo baba ayathengwa noma ngizifikele nawe wami fika namanzi ozowakha ekhaya kwakho baba uze nawo angiwavumela abantu ukuthi beze namanzi kodwa Sunday uthe umoya engcwele kimi wonke umuntu akeze namanzi ngiyabonga kakhulu ndumane danke kakhulu right umpholopholo ekhaya ke siba ukugqibela umpholopholo siba mhlambe ke uDr uzawuthini kuye Dr. kubalekile umbathi ba ukwayiphindawo ngoba kaloku nomsakazo njengoba ke usasazela abantu nje siyafisa ukwazi ba abantu basiphulaphula kwayiphindawo uvumelekile ngaba anonymous kodwa ukuthi uzovela uthi semsebenzini hayi ngiqhubeni siyakubulisa molaka Lo kunjani mama ngiyakhuluma nokuphela kanjalo yes manje kwayiphindawo uthini udokotela Mkhomani Semkhomas uthini amagathini udokotela ngiyajabula manje lalela ke sisi wami yazi uma ngilandela ngomoya manje ngiyazi ngiyokhuluma into engavumelekile ukhona umuntu ozodlula ekhaya kini kodwa lo muntu makadlula ngiboniswa edlula ngomhla ka9 March kuwo lo nyaka uthi umoya engcwele sisi wami kunomuntu emndenini njengamanje mangikhuluma nawe ogulayo kodwa makagula lo muntu uyafihla njengomuntu angathi ngaloko ephele emzimbeni ngabalandela ngomoya ngathi khuluma
nami mkhulu uthini wathi umkhulu kimi noma ukhona umuntu owadlule emhlabeni njengomuntu angathi ingqondo yakhe ayingasathathi kahle yathi inkulumo yasesibili lo muntu makadlula wadlula engasahlali endaweni yasekhaya esehlala kwenye indawo walandwa kwenye indawo azongeniswa wathi umoya namanje basithi siyalandela ngomoya ikhona into ebuya kube sengathi sisi ibuya kulinka ngathi mlimlinka kanjani lo sisi wathi umoya engcwele siswami bekufanele ulibambe ibanga lokushada kube sengathi kuyabhidlika uphinde ubambe enye relationship eserious uphinde uphucwe intombazana ngithinjwa ukuthi sisi kukhona intombazana obekufanele ngiyifune yakantuli bese sengathi ukushaya ngesithitho esimbi ngoba kwayimanje mangikhuluma nawe kunesidwaqwa esivuka kube sengathi namanje ungaphithana nomndeni kube sengathi abantu abakufuni ngithinjwa ukuthi sisi kunento okufanele ubizwe wena kuthiwa ozosayina mawusayina bese ngathi kunemali eqaqekayo ngoba ikhona into ekwembatha kabi njengomuntu engathi kwakufanele kusuka umsindo kodwa lo msindo usuka ngengane encane bese ngathi uyakhuza bese ngathi unenzondo ogcina bese ngathi uzondwa abantu abaseduze kwakho kanti wena wawuthi ukhuza ingane ngoba ikhona lento esidwaqwa ekwembathile Khuluma thetha mama. Asikuva thenyusa ilizwi mama sikwazi ukuva ma. Ya sisingicela ukuthi azame lo muntu uma ningamfoster noma nimbambe ngenkani. It's either niye kumuntu olaphayo ngesintu noma kumfundisi othandazayo ngokusheshsha ngoba ngiboniswe lo muntu yazi imbone nenkani engafuni ukuvuma kubantu ukuthi no ngiyagula kodwa ngimbone phela emzimbeni yazi ngibona ibhokisi ngilibona ngomhla ka9 March edlula lo muntu emhlabeni kodwa niba nenhliziyo ezibhlungu nonke kodwa inidla lento ukuthi kanti la ekhaya kwakhala nyoni ngithintwa inyoni sisi kunenyoni ethi njalo makushaya u7 ntambama ifike le nyoni izo reporta kunento ngathi izo reporta wathi umoya engcwele kukhona ukukhuluma sizokuzohamba kunibambe ukuthinta ugesi okukhanyisa straight electricity ngathi nalo electricity kanjani wathi umoya engcwele lento ingabuya ithinta ukukhuluma okukhulu kakhulu phinde ithinta amanzi ngathi mina kanti bayashare noma kanjani wathi umoya engcwele ikhona into enjalo ezakuya kwese ngathi nifake ekhulumeni kodwa ithinta ugesi iphinde ithinta amanzi Thetha mama ixesha lemkile. Akhali mama lalela ke ngiyambona lo mama uyophathwa iCovid igcina ngasakwazi ukuphefumula zama ukungivakashela mama ngesonto Sunday ngikhona ngizokwenzela nje mahala ngeke ngicharge Sunday ngikhona sinabe kabanzi Ngiyabona. All right. Kodwa lo bilo bangithi ibona basuke bethi bafuna ukuhlola. Yeah, so mase bekhala sebevuka na high blood pressure. Yeah, babhlungu kangoku, babhlungu kakhulu. Babhlungu nakimi. But umuntu ondafuna kenze. Kodwa ngibiza igama lamuntu angithi. Lokho abangangisola alikho igama lomuntu engilibizayo bangangisola. Lalela ke lo bilo bimfowethu Sunday. Yeah. Ngikhona esontweni. Okay. Umunye nomnye aphathi mask otherwise mawuthanda ukusonta nami unganayo le mask yami ngizofika ngikunike lethi 500 wami ngikunike uzoyibona futhi inhle kakhulu it will start trending manje because izo deliver nje bekufanele deliver namhlanje probably by kusasa ntamba bazongibona ngizoyishootha nayo ku Facebook bazoyibona le mask engishoyo it's very nice ngisho laba faka ama makeup abo ngeka abahluphe awasuki i-right nje mfowethu so abafuna ukuhlola ukhehleleza ukhona uyasebenza full time abashayeli office 032 948 6017 noma bashayele bathi 072 1234 976 abasegoli ngikhona egoli mfowethu njalo ngolwesine abenza ama bookings wabo manje le number engizoyibiza yaseGoli benza ama bookings wabo eGoli bonke abasempumalanga abahambe baye eGoli inamba yithi 066 00 266 33 066 00 266 33 bangakhohlwa njalo mfowethu ukuthi bahambe lapha naba subscriber ku Dr. Khehlelezi YouTube channel baphinde ba like futhi page lapha ngibona abanye abaningi bahamba nami kodwa ba like hanga i-Facebook page yami nyanga yethu mumzo bangayifaki imali eShoprite bangayifaki imali ePep imali nje makuthiwa iWhatsApp number WhatsApp le number kwenziwa izinto ungalingi uyenze ungayi WhatsApp yena uku WhatsApp but ungayizwa siqala ikhuluma ngemali no abama abasizi bakhuluma ngama directions they talk about directions abantu mfethu balwe nami kakhulu weblo into abalwa nami kakhulu bathi Khehlelezi ispecial wasenza seyigubhu kwaba yamalanga amancane sasingakaholi
sicela ukuthi usenzele abathi abanye ba invoice a month end. So last week of month end sizobe sikhona special sasigroup sizoyibuyisela ku 40,000 lwana sasiushilo from 85,000 to 40,000 ngoba bayashwabula. Ngithe mina from now up to month end you are allowed ukuthi woza uzothatha iscoop sakho. Mawuza fika nento yangemhlophe uphinde ufike nenkukhu emhlophe uzothatha into zakho up to month end. And then month end mfowethu on last Saturday bangizwe kahle last Saturday of month end bayazi njalo unyaka mawuqala phakathi nonyaka egcineni konyaka siye emanzini kunjalo mfowethu sonke siyogeza ngo last Saturday sonke siyogeza emanzini siyakhona ofuna ukusijoyina asinankinga sibheke khona. Alright, abesela Dr. Kehlehlezi enqubeni igama la George Cool City. Isinto sami ezechilo ke YouTube channel ngena ube uya subscribe na kanjani ke ezikhona ezinye zemfundiso zozifumana kuvekezayo ingathi indaba yesithemba ayiphelanga. Sizoqhubeka mfowethu siphinde phela siqhubeke nangokuhlola. Okay. Abantu bakulambele ukuze ukuthi kahle kahle kwenzekani unyaka oqala akulambele lokho siphinde sibang invite abantu ukuthi aba invite abangani babo. Sifuna ukubabona ku Facebook page ukuthi balalele. Sifuna ukuzwa futhi na app bayi-download ezomzansi ukuthi all over wherever they are ngisho phesheya abalalele. Download app yezilomzansi uthi ungene ku Google Play Store kuma ngabe uphathe ke umuntu ophathe smartphone angene ku Google Play Store abhale izwi 98 FM ivele isivelele ke bese uya-downloada ke yona app yakho uyakwazi ukulithola noma ukweyiphi indawo izwi lomzansi. Dawuthi lawasibulula kakhulu ixesha lakho mfondini yasithemba amakhohlwa abantu ukuvakashela ikhemisi kaKehlehlezi lapha for 07 Salmon Grove lapho Anton Lembede uSlay Queen usekhona. uSlay Queen usekhona. Hayi mfowethu futhi ngiyasho mfowethu i-country ngiyiphethe ngiyabona ke baningi asebenza namakhambi nami nginayo yami into yokwenza iCovid nami nginayo yokulapha iCovid kodwa mfethu igama ngilakhile Slay Queen. Slay Queen ngimile nje lapho futhi bonke abawuphuza basasho namanje uthi guarantee sure akudabulaphi lutho. Abamba abantu bayolandela uSlay Queen nabimbiza kanokusho izinto ziyenzeka. Engabe mhlambi seVerlem naseVerlem nje ikhona ikhemisi kaKehlehlezi enkulu kakhulu aka Department of Labor ePitoli ikhona ikhemisi kaKehlehlezi laphana ngase CBD ikhona. Mhlambi umuntu ufuna ke ukukhoriyelwa okwenye indawo Korea mfethu akafonela ioffice bazomnika inamba kaMusa uMusa uzokhoriya. Right, Dr. Nkosi kakhulu sibonga kakhulu ukuthi la kusithiwa khona uxela izandla. Thank you. Nkosi da.